Sanibona sithando zami, sanibona sithando zika Dr. Nomcebo Mthembu. It is Freaky Thursday, ilanga lomdavazo. Namhlanje sikhuluma ngani sinomshengu. Sikhuluma ngokuthi kungenzeka yini oyoma kwakwenzeka yini kuwena ukuthi nithi nidavazana nomuntu wakho kuvele uphelele umdlandla noma mhlawumbe usuthi uyaqala kuvele kuphele nje ungasafuni lutho mhlawumbe kwaba khona ismell esithize sabakhona wangasithanda mhlawumbe into ayisho mhlawumbe umcabango othize wafika kuwena akungifonele ungixoxele namhlanje ukhosini ngo10:15 sobe sikhuluma ngaloko zonke indlela ngifuna ukuzwa kuwena yini yakenzeka kuwena nami ngizokutshela izinto ezijwayele ukwenzeka kodwa ngifuna ukuzwa kuwena kodwa kakhulu sithando sami khumbula on Sunday ngo6 zobe kune sex ku Dr. Nomcebo Mthembu network sobe siziphendula ke izinto lapho nginibonisa zonke indawo kumzimba wonke from top to bottom lapho ngamthinta khona umuntu umthinta kanjani kuze eze ubumnandi umvuselele leya foreplay ebumnandi see you there see you tonight and see you on Sunday for more sex. Bye.